Ngicela kanti ibhamu fihle ibhamu ingane yazi. Bengicela sipothe khona ndiyacela. Hayi inkinga mama inkinga. Othi kusho ukuthi nini? Hayi bo bendiba ndizacela itani uba usifote then undifote nodila sibe nothembi ndiyacela. Enkosi. Yena manje khona. Bafo ngiyadlala ikhona. Khona. Khona bafo khona bafo. Khona izinto engiyintshontshile la ekhaya. Kawena kamina. Ngiyakuthanda wele. Ngiyakuthanda kakhulu futhi ngizohlezi ngikuthanda mina. Awukho kuzoshintsha. Hayibo, kumbethe ngathi lokhu ubheke ngayo izolo nje sekusile indaba. Yazi ntombi ngikhathazekile. Ngikhathazekile kakhulu ngoSabelo. Zabo uyagula yini? Sabelo kuningi abhekene nakho yazi. Kuningi asedlule kukona. Hayi kodwa uqinisile yazi hayi. Inyanga nenyanga nje sizwa enye into ngoSabelo. Somncane kakhulu ngibona ukuthi ngabhekana nazo zonke lezi zinto abhekena nazo. Cabanga kanjalo. Sabelo kufuneka isukumele udaba lakhe manje. Impela sekufuna athole usizo manje. Ngoba phela kuyacaca ukuthi kunefu elimnyama nempela elimlandelayo. Yabona manje usabe sekufuneka athathwe ahamba izwe ukudlamuka. Ahambe laphana ayogezwa olwandle, emfuleni, empophomeni. Qhuma qhatha phalaze. Amphinde futhi. Hayi hayi. Usabela kadinge isangoma la. Ukuthi nje uyathanda ukwenza izinto etatazele phakuzela umthetho wakhe. Hayi. Yabona wena lento eshoyo ayifani nangoba phela wena obonile. Wena owaziyo ukuthi usabela usedlule into enganani. Hayi, yabona nje ukuthi le deal yakhe yase bani bani Bhinca Records imphunyuke. Ukuthi ashawe utsunami ukuthanda kwakhe lokho ngokubona kwami. Oh, shuthi nokufika kwabantu obeyogqekeza kwakhe uyena oyicelele kona. Hmm? Angani uyena nje, angani uyena uhambe eposta ku social media ukuthi uyisiqhumama unemali yena athenga imoto eyibiza angani uyena. Noma ngicela sihlule kuyo yonke lento. Usafuna ukukhuluma ngayo. Phela vele kuzomphekela usabelwana ngiyazi, kodwa kufuneka kakhulu usabelo. Dinga ukukhula. Usabelo udinga usizo. Mina njengobaba wakhe ngizomsiza, ngizomthatha ahambe ayo ayobhalaza. Ngishiseni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Ukuba nje uyazizwa lezi zinhlungu lezi angaba ungozi le nto. Uzothatha amanzi lapha efrijini noma uzophuza ngejuice? Sazi. Uphi unozani noshukela? Ngisacela nje ngaphambi kokuthi mama uzophaka nje nawe. Ah, mangubani. Bengisacela nje usibusisele usithandazele usibongele uNkulunkulu ngalokudla kulapha etafuleni. Hayi ngeke mfana bakubulele ngomnambithi wena. Hawu shukela nkosi yami uyambona nje ukuthi useyinhlungwini. Hayi bo ngisho kanjani leyo nto. Mangubani. Osama. Asivale namehlo. Nkosibusisa lokudla sesokuthola njengamanje ngidle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. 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 Ngaphambi kokuthi sidle. Benginesifiso lapho ukuthi kusukela namuhla umthandazo sizoba insika yalomuzi lo njengoba uyinsika yomuzi kamama nami ngisakhula. Hawu, sithando sami hayi indaba ezimnandi lezi. Mama uhlezi esho ukuthi kunamandla amangazayo emthandazweni. Kunjalo. Nje nami bengifisa ukuthi ngihambe enyatheleni zakhe. Hawu, ameni kuleyo ndawo. Nanokuthi-ke ngiyabonga kakhulu sithando sami. Ngiyabona amagalelo owenzayo ukuthi leli khaya leli lifudumale libe nentokozo nokwamukela ugogo nje. Khululeka mama. Ngithi nomama wami. Wayenza into efanayo. Yebo, yebo mngani. uNkulunkulu akubusise. Busise mnganami. Busise nathi njengoba siwumndeni nje. Hayi kahle mani usisiphakele. Ngempela kumele udle uzokuphuze namaphilisi wena. Mntanami ake ngithi nje inkosi ikubusise nalomndeni wakho. Ngiyabonga ngoba nawe usumndeni wami manje njengoba hlezi lapha sonke. Manje sicale ma. Oh. Ngiyavela. Oh. Oh, ngicela kwethu, ngicela kwethu ngicela ngiphe indlebe. Ngicela nalapha emuva ngicela ukuthi nisondele. Hawu, anisebahle. Anisebahle ngicela ukuthi cha, kuyintokozo enkulu kumina ukufika kwenu kuyangithokozisa kakhulu. Ngicela ukuthi ngithi anginazise lapho ukuthi okhangizwe lapha Maskandalas. Bakwazile ukuthi bangene ku top 30 lapha noKhosi FM. Shayisho. Ngicela ukuthi sijabule. Abagcinanga lapho bathe sebengenile kwase belala laphaya kunombolo 24 ongesiyo into encane leyo ingane zakwethu. Ngicela siphinde sibaphele enye intombi enkulu. Awuzwake ingane zakwethu. Awu wethu nawe Themba ningitshele senikulungeleni kuba sebalazweni lapha naziwe ngabantu umhlaba wonke nidume. Hayi mina bhuti omdala futhi hayi iyathusa le mpilo ngeke. Ha. Hayi. Awu usho kanjena ntombi. Hayi ngeke yabo nje khona izolo khathi silala lapha e-vibes. Ha sithe siqede lapha abantu basivimba ngapha nangapha sicela ukushusa sicela ukushusa. Nezwe. Ngithi mina ayibo wonke nje umuntu ukhala ngokhangizo wonke umuntu ukhala ngamasandalas. Ngithi ayibo Niyayizwa lento. Niyayizwa lento. Somthulathula mfana omdala. Ayiphatha ngase ngibona tension mina. Ha! Namhlanje kuseni ngithi ngiyavuka nje. Ngishayela nje noma isikhithi ngithi angiyemoto. Ngithi ngibokhaboka. Hayi! Mangithi ngikubisa abantu first sekimi. Ngithi bu. Ngithi mina sanganiseni manje. Hayi kanti abantu bafuna ukushota iy'thambo. Hey bese ke hayi bafuna ukushota ngini mina hey. Amafoni enu njalo angenaso isithelo angenza ileshe nina. Akhisha ama-security engikhipha ama-security apha nami. Hey abantu basakimi hey ngiyazi nje. Uyabona mfokashange usengamazwibela lawo. Oh, lukhulu luyeza luyenyelela. Hawu. Ngoba phela labantu basamele babuyele e-studio laba bantu bayokwenza badume ngazo. Kuyoqhuma i-hit emva kwe-hit. I-hit emva kwe-hit. Enye phezwe. Ngiyakutshela kube bazi bayokhipha i-album laba bantu. Ngikhipha i-album, ngikhipha i-album, mina ngikhipha nini mina i-album? Awu, Ngibuyela nini mina e-studio ntsunami? awu. Hayi. Wena Doli. Into ezinhle ntombi ziyalindwa. Uyangizwa? Uyabona namhlanje sibungaza nabo macelecele. Iy'nta ezintsha zala eBhinca Records. Nasi ziphambi kwakho. Angithi niyayibona ingane zakwethu nazi angikhulumi ngento engekho. Esithi phambili ngokha ngizwe phambili. Phambili! Phambili ngamasikhandila siphambili. Phambili! Ingane zakwethu asijabule sijule njengomama uDudu Khoza. Mama Ntombi. Ngiyacela kahle. Ngicela ukukhuluma nawe. Ya indaba una u-right uNosi? Ah uNosi ukahle kanti futhi ngcono phela manje sewukhona ugogo. Ngoba sengikhona into wrong. Ya. Ma kodwa inhliziyo yami ave ibuhlungu. Indaba. Lolu daba phela lantando uyangitshela ukuthi umphulelile umholo wakhe. Ya vele ngimphulelile. Hawu ma, kwisimo sakhe. Wesitha bangakula minyaka abantu abahlwempu. Bayantshontsha kodwa. Hawu Nkosi yami, yazi ngiza kuwena ngoba nakho mina ngicela ukuthi simsize uNtando. Sitha please ngiyacela abantu ungangenzi ukuthi ngisole ngesinqumo sami. uNtando akaqali ukuntshontsha kade ntshontsha la. Awucabangi makuthiwa nje bonke abantu ke mhlawumbe abahlwempu la emhlabeni bayantshontsha. Ngabe kunjani ke emhlabeni makuthiwa wonke umuntu uyisela? Mangabe sifake ecathulweni zakhe. Ah ngeke sitha. Yabona nje ubugebengu. Unemali, awunamali. Uma nje uyisela uyisela. Sona bufuna ukuthi mina mhlawumbe ngimyekele la ekhaya ntanasi umuntu kade ntshontsha aphinde ahole futhi umholo ogcwele ufuna lokho? Sitha, uyazi ukuthi yonke into umuntu ayenzayo empilweni ihamba nemphumela yakhona. Unenhlanhla uNtando ukuthi ngizange ngimxoshe. Shiya nje ukuthi kwamaphoyisa angibizanga ngoba kahle fana abe ngimbophile. Hayibo. Asizokufuna kubona udokotela cela ngikhana mfana wami. Khululeka. Leli khanda leli lidinga udokotela. Ansi nje selingiphathisa nokuthi umuntu usebonile usesalule emalini. Uyazi qobe njengomzali mina ngibonga ukuthi uyaphila. Ngibonga ukuthi usakhona mfana wami. Okunye nami sengithatha isinqumo sokuthi ngifake amakhamera lapha endlini. Ukuze mhothi yaphinde yenzakala le nto le. Laba bhemi laba sikwazi ukuthi sibabone. Hayi icebo elihle kakhulu lelo. Hayi izinto zakho mfana wami ihlangahlangene mfana wami. Hayi, Akuhambi kahle. Angiboni. Yabona nje lokhu kufike kungena abafana la kodwa hayi kuningi mina obhekene nakho mfana wami. Hawu. Qonda ukuthini manje uqola? Sabelo, uyabona selokhu ufikile la. Into zakho zonke zingathi kunefu elimnyama elikuzungezayo mfana wami elikuhluphayo elikujahayo elikufuna la. Uyabona nje sikhuluma. Iphi idili yakho noBhinca Records? Iphi? Siyazi ukuthi uxole nje baba lo ngimoshela mina amathuba lapha eBhinca. Hayi Sabelo. Khona lento le. Khona. Ngazi ukuthi khona. Ngiyazama baba. Ngiyazama nami ukuthi kube khona utho ngilenzayo ngeyami impilo ngingahlali nje deke. Kodwa athi mina nje ngadalela ukuthi kulo mhlaba lo ngiyohlezi nginenkinga mina baba. Konke engikuzamayo nje izinto zami yiwelele wena. Ungakhali Sabelo, ungakhali, ungakhali ndoda. Yezwa? Uyazi emhlabeni kuqale kube mnyama mfana wami. Mase kuyakhanya. Ngiyazwa qaba. Hey, phinde ngakhipha nengoma. Ingoma bengiyiqopha ngesonto edlule. Awusole madoda. Uyisisa abantu. Nazo-ke, ehe, kusekwenzakalani? Into ethandwa abantu abawu-4 kuphela baba. Usandile, u-Anele, uSipho noSithabile. Kanti yini le qobe mina ngiyisebenzela kangaka? Baba ngiyahlala la mina njalo nakho ngenza umculo, ngifaka imali yami kuyonke lento lokuthi Hayi ungasokola ngangambona wami. Ezinye izinto uyithatha isikhathi. Into eyiningi nje emhlabeni ngelele ithatha isikhathi Sabelo. Bese kwenzeke nje mfana wami. Qobe mfana wami lalela. Ngicela ungayizwa kabi lento mfana wami kodwa ke njengobaba wakho ngithe mangicabanga la ngathi kunombhemi lapha eNquthu isangoma thizeni usomanga thizeni. Bathi uyasebenza yena ngicabanga mhlawumbe ngimthinte ngithi akasondele eThekwini yabo. Athi dayisi nje kancane mfana wami. Sibheke nje sibheke isimo sakho yabo. Angani noma unenkinga inaloko phela senabo lokhuzana senithandaza kakhulu sindisiwe ngiyangibuza nje mfana wami. Inyanga baba. Ya mfana wami. Ngicabanga uma ukuthi into lezo ezosiza nami ukuthi kuphele lezi nkinga zami. Nazo. Hayi inkinga. Bheke nje mfana wami. Hayi. Hayi, no ngiyabonga. Ngizomthinta mfana wami. Izinto zakubhemba kakhulu Sabelo. Hayi, hayi. Ntando, Ntando. Ngiyaxolisa Ntando. Konke nje bengithi ngiyakwenza bengithi ngizama ukusiza wena. Sitha, ubani usekwasizakala ngokuthi amcebe omunye umuntu? Wethi wena awungicebe uyangipimpa emsebenzini. Bengithi uma ke bezwe isimo sakho bazobe ke sebeyakwazi ukuthi bakusize. Oh, so Mother Teresa manje wena. Sicatshangelwa wena la emhlabeni ukuthi yini esiyidingayo. Cha Ntando, umngani wakho. Umngani wami. Umngani wami ngikuzwa ngawe lokho sisi. Ntando, ngiyaxolisa Nkosi yami bengithi nje yabo nje la engiqhamuka khona. La uqhamuka khona ini sitha? Uzongitshela ukuthini? Wena uhlala lapha kumuzi omkhulu omuhle nomndeni wakho nefriji eligcwele ukudla. Ngiyazi ukuthi ngingafunza umphakathi wonke uzongitshela ukuthi uyakwazi wena ukuthi kunjani ukuhlupheka. Ntando, ngisho lapha engiqhamuka. Anginandaba. Ayikho into ozoyikhuluma manje ezongisiza ngalutho sitha. Indaba yami nawe yokuthi sibe abangani angazi ukuthi besitsho ukuthi izosebenza kanjani. Siqhamuka kwimihlaba ewu-2 engafani nhlobo. Ngiyaxolisa Ntando. Ngempela Nkosi yami. Ngikuvumele ukuthi ungene empilweni yami sitha. Ngitshe ukuthi sabangani mina nawe wena uzojika uzokwenza lento engasile kanje. Konke Ntando ngoba ngisho nje bengithi nje ngifuna ukuthi usizakale. Uphume kulolu daba ubhekene nalo. Yabo usizo lwakho uthi lingenzeleni sitha. Ngicishe ngalahlekelwa umsebenzi wami ngenxa yosizo lwakho. Usujabule manje yonke ubuyifuna le. phansi. Buyele kwimpilo yakho. Phume kumina. Ngazi futhi ukuthi isithe into yokwenziwa nomuntu enabangani abafana nawe Sitha. Ngithi la besihamba nabo. La besihamba nabo. La besihamba nabo thina. Ha. Come Sithandwa sami. Sithandwa sami. Ekugcineni. Ekugcineni imithandazo yethu isizezwakala sithandwa sami. Uyazi sithandwa sami, kudala kudala sisilindele lesi simangaliso. Uyazi inyandezulu nomveli kuqala. Ekugcineni sithandwa sami sebese basiphendula. Ebakhi. I-Afrika ihlanganaphi nokudla? Cha bo. Ngithe mina aphrodisiac food. Aphrodisiac. Yini leyo? Ah man Thembi. Something like nje eyenza ukuthi igazi lakho ligijime lisheshe. Uyabazi abanye abantu mhlawumbe bathanda ukudla amakinati ukuthi be-improve lapha nalapha ezinye izinto ivuke zibe right. Ayibo. Yini? So okwakho Hayi andini ngibuza amanyala yini ongibuza yona. Ayibo. Ngitshela kwami ukuthi kuphi mina. Ngitshela yini yakho? Ama-oysters awa. Hayi angaze ngawadla ke ke mina ama-oyster. Ngisho ngisahlala nje ehhotela ngikaze ngize ngiwadle. Ah, okay. Kodwa ngoba khona mina-ke samele sithi ukwazama kancane. Hayi, cabanga ngoba ukuba uyabona ukuthi ngenza isimuti esimnandi kanjani. Khuphe ngomunye ushuni ke namhlanje. Yini igqokile? Ngigqokeni? Imali. Sithembe ukuthi uzoyithanda le manje. Golden voice. Athathathile emlethe kanjalo. Akho umuntu ozokwenza loo nto leyo kuNontoli. Absolutely no one. Yabona engathi ngathi kungaba insizwa isoqhuba isibongo sakithi kozikhali ngohlongwane ngosangweni sithandwa sami. Uyabona uma isifika le nkabi sithandwa sami, ngifuna ukwenza isiphihli, ngifuna ukwenza isiphihli somcimbi wembeleko, ngibonga amakhehla akithi sithandwa sami. Hawu bakithi, hawu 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 Ndlunkulu, kwangathi aweneme nje. Ayazi kodwa amagcina into ongenzele yona. Ayazi into ongenzele yona, akusona kuphela indaba ezimnandi lezi. Uyabona le nto ongenzele yona sithandwa sami ibaluleke ukwedlula yonke yonke into engisho ibhinca rekhodi uqobo. Yazi ngiphe le nto sithandwa sami engizoyiphilela. Wangipha indlalifa, wangipha inkosana ezoqhuba isibongo sakithi, ezoqhuba umcebo wami ukuthi ungami. Hawu sithandwa sami, mabosa bosa ma hlala lapha, hlala lapha mama, hlala lapha sithandwa sami. Kwangathi ngibungaza ngedwa nje lento. Ngiyakubongela. Magayi. Nkosi sikhale. Tubandlela. Uzoba ubaba. Asilungiseke, asilungiseke Ndlunkulu. Ungathi se thani sesizoba ngabazali. Sesizoba ngabazali sithandwa sami. Akusimina okhulelwe. Leli gugukazi lakho lukayise ekuyilona ke elikuthwalela indlalifa. Uyaroba. Kanjani? Nganini elibheke kuwo nje ngomlomo? Hayi. Uyaroba. Hawu. Nami nje elibheke kuwo. Uyaroba. Yenza. Awu. Okay, mana ke. Cha vele ngiyazi kade uyifuna. Oh. Mana vele, mana. Hey, hayi. Nkosi impela. Like Golden Voices at Bingla Records, Terminator. That's good. Hayi. Thembeni ngempela uhlala uphuza lento yakho ngoba phela uyabona nje uthi uzwe uzuyahleni noma iphuza. Hey ukuthanda izinto. Azongiphaphela na Dilas mina ngaze ngasho lutho nje uma uhlezi ugoqana nale nhloko yakho uhlezi uyidla uyifubele. Hawu akakho phela umuntu ongayithanda inhloko. Nawe usuke uyihalela nje uthi hey mina ngikhule ngayo inhloko lenko. Hayibo. Awu Okusalayo lokho ngiphuza nami la kumnandi futhi nje kunempilo. Hayi. Hayi. Adola umbuka kanjani manje utema manje? Hawu umbuka kanjani? Kambe usukuzenza isiphukuphuku wena ubona ukuthi umbuka kanjani? Hey, yema. Yamgwaja ngani? Please, out of context. Kazi uthini nawe makuyinhlamba. Thembi, yini kwenzakalani? Yini kwenzakalani? Yini? Kwenzenjani? Kwenzenjani? Umphimbo wami uyababa. Yo, okay mama. Okay, uzoshisa. Sifakela amanzi. Sifakela amanzi. Phuza la. Mina phuza, thatha, thatha phuza. Ashisa. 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 Thembi. Thembi. Sekunjani? Sekunjani? Thembi, umcabanga yini ngempela lo oyidlile ekwenza usho umphimbo kangaka ngempela? Akazi Lutolo. Hayi ngeke mfana. hayi. Ngeke lo solokhu ke manje. hayi. Uzenjani manje? Yini? Shona malanga ekhaya ubheke thina. Usho kanti uthini uma uthi ingubo ayisekho? Hayi bo kanjani manje ngoba phela imini wabhuka le ngubo kuqala njena. And sengize ngatshela isikole sonke ukuthi ngizogqoka leyo ngubo leyo. Ngenze kanjani-ke manje? Ngicela ungitshele umhlahlandlela wayo yonke le nto ukuthi senze njani kusuka manje, yini esingayenza ukuwumhlahlandlela.